Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu kanje ngaphuzu umatshixo manje. Bathi umfana empane semnanonda ngabathi diabetes mdala cha. Bamsukela bakithi ingane esihlaza cu. Ufuza abaphathi bezoncoma la lo dribshele bathi Intombi zomdansa ngejaba. Sithi umuhle webhutsu. Umuhle wematshixo manje. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu uyabuza uthi, "Sawubona umqeqeshi wethu. Ngabe kuyisu elihle yini ukuthi intombi yakho ijwayelane nabangani bakho? Ngicela ungiqwashise ngobungozi balokho." Wayivala lapho kumfowethu. So akusilona isu elihle, akusiwona umqondo omuhle ukuthi intombi yakho izwane nabangani bakho. Bangazana kube ukuthi intombi yakho iyazi ukuthi okay, umngane wakho lo igama lakho bani, uhlalaphi, yabo. But not more than that. Ukuthi mhlambe sengaze abe nenamba yakho ngoba kuzogcina yabo mangabe kunjalo kuzogcina oyedwa wabo abangani bakho kugcina sebekhuluma izinkulumo ezingakudingi wena. Bazogcina sebehlela imihlangano engakudingi wena engafanele wazi ngayo. So akufanele bajwayelane ngaleyo ndlela njengoba nani nizwana, yabona. Kufanele kube ukuthi umuntu uyamazi wakabani isibongo, igama, nokuthi umngani, nokuthi nabangani nje kuphela kuphelele lapho. Mangabe sekungaphezulu kwalokho, lokho kuzogcina sekunilethela inkinga, yabona. Ngoba khona umjida nje kubangani bakho uzogcina esemhlaba, yabo. So awufuniki isimo esikanjalo. Asikho isidingo nje sokuthi baze bazane ngaleyo ndlela. Ngoba kufana nalento ukuthi uthola umngani wakho umencoma intombi yakho noma umfazi wakho, ayincoma nje ukuthi hayi umuntu wakho ume kahle, noma amncoma amtshela hey ume kahle, ave unomzimba omuhle, ave unamabele amahle, hayi isinqa sakho siyangichaza. Umngane onjani okwazi ukuncoma intombi yomngane wakho noma umfazi womngane wakho kanjalo? Okusho kona phela ukuthi uyamhalela, ayikho enye into, futhi uyamhalela, yabona. So leyo nto ayisiwona umqondo omuhle ngoba egcineni bangase belalane. Futhi abangani abaningi bayakwenza lokho. Uthola ukuthi abantu bayazwana but omunye wabo umshaya emva kwendlebe. Udla intombi yakhe noma udla umfazi wakhe engazi, yabona. So akusiwona umqondo omuhle ukuthi intombi yakho izwane nabangani bakho. Bangazana nje kuphela ukuthi nabangani amazi igama nesibongo. Ongenani intombi yakho ingaba nenamba mhlambe yomuntu wakini, yabo, umuntu wakini mhlambe ngabe usisi wakho mhlambe noma mhlambe ubhuti wakho kungcono umuntu wakini. But mangabe kwabangani sebezo-chat nje bekhulume yini le abazobe beyikhuluma ngoba kuzofika isikhathi la khona wena bengakhulumi ngento edinga wena. Kuyinkulumo yabo bobabili. So ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani lapho emva kwesikhathi? Khona oyedwa wabo ozohlela naye usuku emhlabe, yabo. So akusiwona umqondo omuhle, but-ke abanye abantu bayakwenza. Nakhona kuyadependa ukuthi umuntu umthemba kanjani, yabona. So ziningi nje mfowethu, kodwa nje akusiwona nje umqondo omuhle lowo. Njengoba ngisho ukuthi nokuyincoma akufanele uncome intombi yomngane wakho kanjalo noma umfazi womngane wakho kanjalo. Umjajume kahle, nomzimba omuhle, amabele akhe ayakuchaza, isinqa sakhe siyakuchaza. Unhloboni yomngane mangabe unjalo, futhi uyamhalela, ayikho enye indlela, yabo. So akusiwona umqondo omuhle, akusiwona isu elihle.